wathi umhlabelele lapha engiholela khona umlandela nantambama siyabonga ukuhola kulesandla sinamandla uNkulunkulu wethu seyimile incekazi yakho egameni likaJesu imele wena njengobaba imele wena njengoNkulunkulu siyakholwa ukuthi kukhona Nkosi okubekile kuwe okufanele sikuthole kule nkonzo ingakho Nkosi umisile phambi kwethu siyamthandazela egameni likaJesu moya ngcwele ngiyabingelela entambama egameni lenkosi yami Jesu Kristu. Ngibonga uNkosi, ngibonga uNkulunkulu omuhle ongiphe ithuba nentambama ukuthi kuzokhonza abantwana. Amen. Indlela zenkosi ziphakeme nesithembu. Futhi uNkulunkulu iphutha akalenzi. Haleluya. Akasibizi asibizele ize. Uma sekasibizile khona lokuzosiphathisa. Inkosi yomusa isibusise. Ngiyabonga ke nakusipha ngiyacela ukuthi sifunde lezwi la lithi khona indodakazi kaJairo ivuswa ekufeni. Ngiyacela sifunde la kuLuka chapter 8 siqale ku verse 43. Amen. Ngiyacela oyiphethe ngesizulu angifundele. Siqale ku verse 43 siyagcina ku verse 56. Luka chapter 8 from verse 43. Siyafunda bazalwane incwadi kaLuka chapter number 8 from verse 43. Owesifazane owayenomopho iminyaka eyi12 esekhokhele izinyanga konke abephila ngakho engenakuphulukiswa muntu weza ngasemuva wathinta umphetho wengubo yakhe wanqamuka masinyane ukugobhoza kwegazi lakhe. uJesu wathi, "Ngubani ongithintileyo na?" Bephika bonke. Wathi uPetro nababe naye, "Nkosi, izixuku ziyakuminyanisa zikucindezele." Kepha uJesu wathi, "Ukhona ongithintileyo, ngokuba ngizwile kuphuma amandla kimi." Owesifazane ebona ukuthi kanakufihleka, weza ethuthumela eziphonsa phansi phambi kwakhe. Walanda phambi kwabantu bonke isisusa sokuba amthinde nokuthi usinde khona lapho. Wayesethi kuye, "Ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile, hamba ube nokuthula." Esakhuluma kwafika othile evela kwamphathi wesinagoge wathi kuye, "Indodakazi yakho isifile, ungabe usamhlupha umfundisi." Kepha uJesu ekuzwa lokho wamphendula wathi, "Ungesabi, kholwa kuphela izakusinda." Esefike endlini kavumanga ukuba kungene muntu naye, kuphela oPetro noJohane noJakobe noyise wentombazana nonina. Babekhala bonke bayililela, kepha wathi, "Ningakhali, ayifile kodwa ilele." Bamhleka usulu bazi ukuthi ifile. Kepha yena wayibamba ngesandla wamemeza wathi, "Ntombazana, vuka." Wabuyela umoya wayo, yavuka khona lapho, wayala ukuba inikwe ukudla. Abazali bayo bethuka, wabayala ukuba bangatsheli muntu okwenzekileyo. Selithandazile izwi. Ngiyabona ukuthi kusukela ekuseni ikhona le ndaba
yalo wesifazane owayenomnqopho for 12 years. Inkosi yomusa isibusisa. Before lo wesifazane afika kuJesu, aphila isiqubulo aya kuJesu. Waqala kwafika uJayiru. Amen. Kwafika uJayiru wasikhalela wathi indodakazi yami seyiyanela iyafa. Siza uyophuhlisa indodakazi. uJesu azange aye kuJayiru the very same time. Amen. Wabuzwa uJayiru asho ukuthi indodakazi yami seyiza ukufa. Iyalela, ithi iyaphela. Azange aphendula azange asho ukuthi. Kwabe sekungena lo wesifazane. Nale ndodakazi yaleya uJayiru beyina 12 years. Nalo wesifazane womobo wayena 12 years. For 12 years. So lo wesifazane liyashiza ukuthi bese kahambe konke enze konke kungekho angakwenzanga. Kodwa namhlanje lo wesifazane kuzokhulunyiswa yena. Amen. Uzwile uyabona ngathi Jesu lo uyaphilisa. Kodwa isiqubu simminyanisile. Amen. Lithi lo Nkosi waphela isiqubu waze wayofika kuJesu wabamba umphetho. Inkosi yosisibusisa. Uma sekabambe umphetho kaJesu lo wesifazane uJesu uthi ngubani omthintile ngoba uyezwa ukuthi amandla akhe sewaphumile kuye. Amen. uJesu uhamba nabophetho. Abophetho basebahamba naye imihla namalanga. Kodwa namhlanje babuza uJesu bathi uyabona isiqubu simcineni. Usuthi ngibani umthintile. Bahamba naye everyday kodwa namhlanje babuza ukuthi uyabona isiqubu. Abakholwa ngokuthi Jesu akushoyo ukuthi ukhona umthintile. Kunokuthi bakholwa bathi uyabona isiqubu simcineni. Amen. Lokho kusho ukuthi mama bami unganiki komuntu. Unganiki komuntu umbona ukuthi ukhula kakhulu noma ushumayela kakhulu noma wenzakalelwa izinto ezinkulu wena ezingakwenzakaleli. Hlala eduze noJesu wakho owamamkela. Hamba ube seduze naye. Ngoba uzohamba nabophetho bakho kusho kanjani? Kusho kanjani ukuthi isiqubu sicinene? Ngoba uyabona ukuthi isiqubu sicinene sokuthi ngibani uthintile. Uphetho uyaqala hamba naye. Ngoba uphetho yena bekumele amfundise ukuthi ngibani lo mthintile. Ngoba ukwazi ukuqala. Uhlale eduze noJesu. Omamkela. Inkosi yomusa isibusisa. Manje ngithanda la uJayiru. Amen. Haleluya. Lithi nasahamba njalo uJesu keke sekaphendula lo wesifazane ngoba uma uJesu awuyele emuva nampeni. Uyamphendula. Uthi hamba hamba. Ukholwa wakho usindisile. Inkosi yokusisibusisa. Bayaqhamuka laba-ke bakusinagoge. Bathi Jayiru ungabe usakuhlupha umfundisi ngoba intombazane seyishonile. Inkosi yokusisibusisa. Ungabe usakuhlupha umfundisi ngoba intombazane seyishonile. uJesu. Amen. Haleluya. uJayiru bekeseduze noJesu. Ngesikhathi laba bathe besasesinagoge bazothi kuye intombazane yakho seyishonile. Jesu wethu. Ngoba uJayiru bekeseduze naye. Wabe uyaphendula uJesu. Wabuyela naye ekhaya. Uma umlandeli izinto liyasho ukuthi wathi bakafika wangena ekamelweni. Wayethandaza intombazane wayivusa. Balekile mama baba kulesikhathi lesisiphila kuso. Sibe seduze noJesu. Azolalela ukuhlupheka kwethu. Amen. Uyizindebe zethu kuyiko konke. Noma ngabe sebahleka kangakanani makhona wami. Useduze noJesu uyimpendulo yabo bonke.
3. Amen. Uma bazothola umsebenzi bayasokola. Abawutholi njengalaba benu. Amen. Abawutholi njengalaba benu. Kodwa lokho akuyenzi ukuthi ngihambe ngekudeni noJesu. Kungenza ukuthi sonke isikhathi bese kuze. Ukuze athi sekaphendula bese kuphinde kubuka wonke. Inkosi yomhlaba isibusise. Lo wesibili wathola na 38 years. Angisho mina 38 days. Angisho 38 weeks. Ngisho years. Amen. Sekayindoda, sekabudala. Intombazane yakhe ilele nize na. Amen. Uthola umsebenzi sekabudala, sekaye high school. Awumuzwa. Amen. Wathola umsebenzi sekabudala, sekaye high school. Ngenza ichaza ngendlela utholanga. Kodwa ngisholo ukuthi ukuhlala kweseduze noJesu kuyaletha izimpela. uNkulunkulu womusa nobusisi. Ukhona uNkulunkulu wethu oyimpendulo yabo bonke. Okwethu ukuthi sihlale simkhonze. Ungabi nezabo, ungabi nezinto zokubambelela. Kufuneka lokho wena ukhona. Kufuneka lokho wena ukhona. Kungenisa umnamo ukuthi wena ukhona. Uyabala. Zonke izinqumo zelokhali yakho wena asikho nesiwani ungena kuso. Sebaze bayasaba nokubuza. Bayasaba nokubuza ngoba vele bangakubuza seyinkinga. Haleluya. So kubukele nje siqhubeke nawe njengoba ashilo uNkosi Nkosi ukuthi okunye siyabuka siyekelele enkosini. Inkosi yomusa isibusise. Ukhona uNkulunkulu wethu uyaphila. Haleluya. Ongcinile nama umfunela nabafana bakho. Bayasebenza manje. Inkosi yomusa isibusise. Ongasebenzi lo mncane. Wasebenza wanye umphelelise ngimnika lokho khona uyakhumbula. Uyakhumbula ukuthola umsebenzi okhona kunzima. Ngo-2020 ibhokile i-COVID. Let's work December in our cash. Let's get about my kids and inkosi yakufana umsebenzi. Ngisho uNkulunkulu mina. Ofuna uhlale useduze naye sonke isikhathi. Azozo bonke abantu abamshoyo abesiyakuphendula. Bazabuka wena everyday. Uye enkonzweni, uphinde ubuye. Baphinde babuka wena enkonzweni. Awumanisele ukuthi awuNkulunkulu wami. Nikhonza kangaka. Abantwana bami bangasebenzi bonke. Don't ngumfelokazi. Umkhonza naleso simo. Hambe naye kunzima. Uma sekaphendula kuphinde kube wonke umhlaba. How? Kanti uNkulunkulu walomama uyaphendula nakulo. Inkosi yomusa isibusise. Asibe seduze noJesu. Kuko konke esikwenzayo. Kuko konke esimisela khona. Sikwenzela ngendlela inkosi ethi sikwenze ngayo. Ngoba uthembekile uthembisana. Futhi uyaphendula ngesikhathi esifanelekile. Akabi late. Akabi late. Bekalidile nje ukuthi indodakazi kaJayini ishona before others. Ukuze nalabo abangakholwa ukuthi uyavusa ofile babone ukuthi uJesu uyamvusa ofile. Ngoba uJayini azange aphela amandla kunalokho wayelobe ehamba naye. Amen. Ithemba maseyifika kuthiwa sowushonile. Wethu Jesu. Wamzwela kuqala ukuthi uqale sowushonile. Wathi ungesaba. Khona kuphela. Nantambama sisho kwena lokho. Ungasatshiswa yini? Khona kuphela. Kuba ukubhekene nalo kubuhlungu. Ungasabi. Khona kuphela. Ukhona uNkulunkulu wakho. Uzokulwela noma kunini. Lina. Ukusabela mosikuthi sikhuleke bese siyalinda ngesiteke. Amen. Niyasho njalo ukuthi akhona ama-answer lawa immediate. Sangosana. Akhona lawa manje. Uthi uyafika uthatha. Isikhiya sasekabeleni lapho. Isikhiya. Kanti ngisibeke isikhiya. Usifunde bese sokuthi moya uncane ngisize. Isikhiya ngisibeke.
ukhulume kahle kakhulu. Athi bheka kuyafuna wakhona. Amen. Uthi nawe ibambe ithi ha! Ngiyabona moyingcwele. Nasi sikia. Amen. Yakinidiate ngiyamanje. Umcela manje wakwenzela manje. Ikhona ye-short term. Amen. Afuna uhamba. Akubona ukuthi uyamkholwa na. Ulindile ngesineke na. Amen. Uyamkhonza noma kunje. Ulinde phela 10 years. Ungakenzeki. Hallelujah. Bakhulele forum ke abantwana babo. Amen. Bakhulele forum. Bayikhulele. Sebaba. Anti ngiyasho baba bosho nababali. Hallelujah. Mina ndala ngekamura yi-1, bona balala ngekamura yi-1. Boyi-3. Sebaba. Kodwa inkosi seyiphendula. Long term. Seyiphendula long term. Amen. Hallelujah. Yaphendula inkosi. Wakhile. Indoda yalomfelokazi. Yakhile indoda yalomfelokazi. Yababusisa omunye nomunye ngeroom lakhe. Awuyizwa? Mawula kuhleli nje kuhleli eduze naye, uhamba naye, bahleka basho konke. Hlala! Your day is come. Wabakhela uJehova wasemazulwini. Ngisho ukubakhela ama-room. Omnye nomunye i-room. Line-bathroom. Line-shower, ne-toilet. Wakhile ngesikhathi esifanelekile. Amen. Ngesikhathi esifanelekile uyaphendula. Akwenzela izinto ezinkulu nalezo obungazaziyo. Inkosi yomsindisi. Akukho unkulunkulu okwenzeki
Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla onke, yise Jesu Kristu waseNazaretha. UNkulunkulu ophilayo, ukhulume kahle Baba ngezwi lakho. Moya oyingcwele nizikise Baba wethu onamandla ekujuleni kwempilo yomuntu ngamunye. Baba wethu oyingcwele, vela uNkulunkulu ophethe izimpendulo zalo naloyo. Moya oyingcwele, wena ulalela ukukhala kwabo, wazi izidingo zonke. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu olungileyo, vuselela ithemba kulaba elilahlekile kubo, livuselele egameni lika Jesu. uNkulunkulu wethu onamandla, izimpi zabo Nkosi balwele Baba wethu olungileyo kwizidingo zabo zonke. Moya oyingcwele zihambele, kungabi khona nomunye Nkosi ongamhambelanga. Bavelele Nkosi ngezimpendulo ezinhlobonhlobo, ukuze Nkosi babuyele bephethe izinyanda zenjabulo egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, hambela ama-families wabo, hambela abantwana babo, hambela izizukulu zabo. Baba wethu oyingcwele, zibonakalise wena owazibonakalisa kule ndodakazi eyayinesikhathi esingu-12 years. uNkulunkulu wethu olungileyo, ihlupheka, cedile imali yayo kuko konke eyayichithe kuko, kodwa wena wavela enhlizweni yayo ukuba iyophatha nje umphetho wengubo yakho. Baba sibonga izwi lakho. Moya oyingcwele lenze limarinate enhlizweni zabantu egameni lika Jesu, lingenise ngokupheleleyo. Dala into entsha engakazi bonakale uNkulunkulu wethu oyingcwele kulo nakuloyo. Baba wethu onamandla, vela Nkosi siyalemukela izwi lakho, siyakwemukela ukwesebenza kwakho phakathi kwethu. Zibonakalise lidunyiswe igama lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen.